Uyazi ukuthi mina nawe asisazwani kodwa ingane angiyibalekile. Ngizocela ukukunikeza inamba kadadewethu ongilamayo ukuze uzoxhumana naye uma kukhona udaba lwengane lungaminiswa ukuthi mina nawe asixhumane. Ayakujabulele lokho ngoba bayazana vele nodadewethu. Baxhumane izizalwa ingane baxhumane. Kuthe 2021 Sanibonani-ke babukela emakhaya isiphinde yahlangana futhi uhost noMfundo Mbatha phansi kweJoka TV uhleli yangihlula lento. Namhlanje-ke sivakashelwe ubhuti obesibhalele ngodaba lakhe uzosichazela kabanzi ukuthi why ebhalele iJoka TV. Asimiphe indlebe simlalele babukeli. Sawubona bhuti wami njani? Sawubona sisi. Yebo njani? Siyaphila njani? Siyaphila nathi. Siyakwamukela-ke la ekhaya kwiJoka TV. Ukambo right. Hayi ngi-right sisi. Izimo noma zinzima kodwa-ke kufanele uzamukele nje ukuze impilo iqhubeka. Kumpela kuba njalo abubhuti bayigama. Hayi igama lami nguThulani Madi. Uqhamuka kephi nendawo? Mina nginendawo ezothuke-ke ngwase-Vryheid baba wami wase-Vryheid ngakwamhlabelingana futhi ngabejozini. Ejozini. So indawo nje engikhule kuzo ngokulinganayo lezi. Ngafunda futhi kuzona. Kusho ukuthi ububhalansisi ngafana ngapha. Ngase ngiyijuzela ngoba sengikhulile ukuthi hayi ngifuna ukwakha ngapha emakhaya. So sitholile i-email yakho la udaba lakho bufusa ukudlulisa ngabe udaba luthini? Sisi. Udaba lapha sisi lumayelana nomntwana okuthiwa ngowami. Noma wengane. Ngithi kuthiwa ngoba kuze kube namhlanje angaze ngasithola isiqiniseko. Zikhona izinto amaphuzu angenza ukuthi nginganeliseki. Kodwa futhi ayikaziphenduleke leyo mbuzo kuze kube namhlanje. Udaba lami nje yilolo. Angazi noma ngachaza ukuthi kusukela eqaleni sahlangane kuphi noma wakhe kanjani kuhamba kwenzakalani ukuholela la sikhona njengamanje. Yebo nje ungasichaza nje udaba uqale nje eqaleni uze nje nayo indaba uqale nje eqaleni. Okay sisi. Lo muntu osifazane umuntu esahlangana naye nje indlela thize kodwa-ke sazwana ngo-2018 December. Sahamba isikhathi kuthe 2019 lapho aqala ukungivakashela khona ngase ngihlala eMaritzburg kodwa ngangize la eThekwini yena egibelile esuka kwaNongoma. Sazohlangana la eThekwini ngase ngigibela naye-ke ngibheke eMaritzburg. Khaya isikhathi abuyele emuva-ke lokuthi kancane nje ngivakashele ebuyele emuva. Kwathi 2019 ngoMeyi kwaba khona isixakaxaka etohweni enganginalo. Kwathi July kwafanele ngihambe ngiye eJohannesburg nayo le nkampani le. Ngahamba uJuly no-August inyanga ezimbili. Uma ngibuya lapho sahamba inyanga singenzeki nje sibonane kuze kuDisemba athi kimi ucela ukuzongibona. Kodwa-ke ngase ngi-understanda ngokuthi impela sekunesikhathi sekunenyanga eningi ngingamboni ngase ngimvumela weza Disemba wafika kumhla ka-28 Disemba. Wafika wahlala nje iy'nsuku engithi eziwu-5-6 ngoba wahamba mhla ka-5 January. Shuthi lowo 7 or 8 days loyo. Emva kwalokho ngenxa yezinto-ke zalokhu zenzeka endleleni masithandana ngase ngithatha isinqumo ukuthi angisafuni lutho kahle kahle. So wathi uma ehamba ngidanga ngabamba ifoni yakhe ngiphindanga ngaphendula imessage yakhe. Akangangitshela lutho zahamba inyanga elobe ngisendela ama-message-ke ngithuka zama ungifonela ngayibambi kuze kuzothi after 5 months ngoMeyi angisendele i-maternity case record eveza ne-x-ray yengane. Nganginodadewethu ngibuze yini le angichazele dadewethu ukuthi hayi i-maternity case record lo muntu ukhulelwe lo muntu. Bese ngichaza hayi lo muntu umuntu kanje sengiyamfonela-ke phinde ibuyele leyo communication leyo. Okay sihambe isikhathi ngithi kuye uyazi ukuthi mina nawe asisazwani kodwa ingane angiyibalekile. Ngizocela ukukunikeza inamba kadadewethu ongilamayo ukuze uzoxhumana naye uma kukhona udaba lwengane lungaminiswa ukuthi mina nawe asixhumane. Ayakujabulele lokho ngoba bayazana vele nodadewethu. Baxhumane izizalwa ingane baxhumane. Kuthe 2021
okay, azabelethe 2020 ngokimini wathi ubelethe mhla ka-2 September. Ya, ngangila eThekwini leso sikhathi ngingatohozi. Ngase ngithi ke ngicela ukuthi mayesebelethile ahamba emakhaya ayobonisa oma ingane. Ayalindeke inyanga entathu ahamba abobonisa. Beyibone ke bajabule ngendlela abajabula ngayo beyipha bayipha khona. Kuthi February ngifike khona sengiyoqala ukuyibona mina. Yesinenyanga ezo5. Ngifike khona kwaNongoma ngibabona. Ngilale kube kuhle kube nje ya. Bese kuthi athi uza ngapha ekishini angithole ngihlele etafuleni ngiphethe ifoni yakhe nje kanje. Ngavela ngathi ngaye kuyona nje ngavela ngayipager ngangabheka ama message ngabheka iphone book. Yabona OB bangasaqaleni kukhona inamba ethi baby daddy. Yabo but athi hey wenzani ifoni yami ngingakwazi ukuyivula ngibone ukuthi inamba yami yini leyo because nginezi number ezimbili mina engisebenzisayo. Ngithule hayi kushaya isikhathi ngihamba kube uMarch April ukuthi April aphinda athi ngicela ngiphi imali futhi aphinda ababonisa ingane ekhaya ngimfakele imali ngase ngitohoza ngimfakele imali. Kanti lesikhathi ezoyikhaya nami ngekhaya sihlangane emakhaya. Ngiligadile leli thuba lokuthi ngifuna ukuyithola futhi ifoni yakhe ngibone le yathi ukuthi isakhona yini. Athe sakhwishiza lapha esekitchen busy laphana ngithi futhi aphinde angibone lapho ukuthi ngiphethe ifoni yakhe ngesandla. Kodwa ngase ngibonile ukuthi le namba isisusiwe noma sishintshe igama ayisekho kodwa ayisekho kodwa. Okay, sihambe ke isikhathi. Kuthi makufika isikhathi sebirthday yokuqala yengane. Okusho ukuthi uplock udadewethu baxhumana baxhumana ku Facebook. Uplock udadewethu. Kanti ufuna ukuposta ngebirthday yengane yokuqala. Udadewethu ngalelo langa ngathi qonda ukuthi uzofuna ubabuza impilo. Athi mayifika athola ukuthi ublockiwe. Ayibese engena nge-fake account. Efika ibone yonke lento ablockele yona. Kuthiwa happy birthday bani Mthethwa. Haw. Mina mind you angihlobene noMthethwa mina. Wayena akahlobene noMthethwa. Shothi lo Mthethwa lo lalela phela. Qaqelani bangani ngomhla ka-21 October ngangise Queen Anne Hospital ngiyokwenzana. I-Queen Anne Hospital i-Queen Nandi Hospital eSempangeni. I-private hospital leyo. Empangeni kunobukhosi bakaMthethwa kunesizwe sakaMthethwa. Okungenza le ngane eyayobelethelwa ngakubo. And mina ngatshela ukuthi ibelethelwe esibhedlela saNongoma iBenedictine. Yes. Okay. Hayi banye happy birthday manyamboso wami. Hayi bakithi usekhulile kube nje. Kuthi ngomhla ka-23 kuseni kuyi-Saturday udadewethu angifonele ekuseni. Hey wena ingane izalwa nini? Ngimtshela hayi nge-2 September athi wena ayikho lento leyo. Athi ayikho lento ngithi yini? Athi ubone u1 ngithi mina phuthuma uya screenshot ungisendela ngaze ayidelete aphuthume ngempela ayithole angisendele. Ngebhadi ke ifoni sengishintshe kaningana ke swala ngo-2021 kuze kwena namhlanje. So angisenazo lezo screenshot lezo. Bese ngiqale ngithule ngingamtsheli. Ngoba ngaqala ngathi 3 months kwaze December. Ngase ngimtshela hayi wena lokho engihluphe ngifuna imali yokondla ingane ngoba lokho ngama lapho kangaphindanga. Ngathi wena sengiyazi ukuthi ingane yakwaMthethwa esibongo. Hayi aphika agcina athi kimi hayi laba usho lezi ngane zakhe endala eseyifundayo. Hayi laba bathi ifana noMiss wayo babo wakaMthethwa so ingakho bayibiza ngayo ihlangana nje lonto. Ihlangana nje lonto le. Asho kanjalo. Ngithi mina ngicela i-DNA test. Lokhu wala lokho kuzoba namhlanje. From 2020 kuzoba namhlanje. I mean 2021 kuzoba namhlanje. Kuzokuba namhlanje. But even before that, lo 3 months ingane izelwe ngahamba ngaye Senate Bank ebhank elithile ngathi okay sengize ngalisho. Ngathi ngithatha icover ethile ngifuna uku-insure yona ingane, ucover yona ingane. Phela i-ID number yayo anginayo. Awunayo. Ngalokhu sana nge-date of birth le enginikwe yona. Mase ngifuna i-ID number akazange anginike uzobe namhlanje. Angikholwa ukuthi khona umama wengane ongathanda ukuthi ingane yakhe yenze lezi zinto uyisa. Ngempela. Kuze kuba namhlanje. Leyo mali engase ngiyifake eSenate Bank yacula kanjalo. Yo. So uma wengane akafuni nesitifiketi sengane 5 September.
mina ngangitshela ngomhla ka-2 September kwi-social media kwavela umhla ka-22 October sekuvela umhla ka-5 September manje Hawu. bese ngithi kuyena yazini njengoba besibiza efonini futhi kusebusuku kungenzeka ukuthi uphethwe ubuthongo ngenzeka kwamina ngiphethwe ubuthongo mhlawumbe uthi ubiza wrong mhlawumbe ngithi ngiyabhala ngibhale wrong ngicela ukuthi ngishuthele ukuze yabona kuzobe namhlanje azashoot ngawu-2022 ngaleso sikhathi noma ngingasekhoshwa ngenyanga kodwa kuzobe namhlanje njengoba ku-2026 nje ingane isingakanani manje ingane yobizalwa 2020 kulo nyaka uzohlanganisa u-6 years kulo nyaka so kahle kahle wena bhuti into oyifunayo i-closure ukuthi ube nesiqiniseko sokuthi ingane yakho eyami yini because sisangiyena laba bobalekayo mina bengenangane into engike ngayinotice along the way ukuthi abantu besifazane bebesebenzisa lelo lwazi lelo ukuthi anginangane befuna ungibamba nge-strategy sengane ngoba eqinisweni bawu-5 abantu besifazane abatheke imbakhulelwa kodwa egcineni bonke abantu babaleka bashone le lezi eziwu-5 yilena yodwa engikhuluma ngayo eyazalwa ngayibona kodwa nayo futhi inestory njalo nje inodaba nje njalo nje so nje ufuna i-closure kahle kahle ukuthi ingane ngabe eyakho noma akusiyona eyakho yebo ukuze ngenze okufanele wenza okufanele yes umthetho ngiyawazi wasemakhaya nami umthetho ngiyawazi ukuze ngenze okufanele yes bhuti wami ngicela ukubuza ukuthi ngabe ama-details akho usisi unawo nanokuthi uhlalaphi yebo inamba yakhe isakhona futhi iyasebenza kuke kwenzeka nje sakhulumisana ngabe nge-mistake kodwa sakhulumisana last month nje siyophela wangiphendula isasebenza ne-direction nje ekhaya kubo i-straight i-simple kungasemgwaqweni so mangase sikuphelezele uye khona singakwazi ukuhamba kakhulu futhi ngingakuthokozela kakhulu lokho okay siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele siyathembisa impela siyaya kaNongoma ngoba kumele liphumile iqiniso lomntwana ngabe ukhululekile umoya wami siyabonga kakhulu babukele emakhaya sesilivala uhlelo lethu ngiyathemba ukuthi nani nizwile udaba labhuti abelichaza isimo sakhe nemayelana nengane ufuna ukuthola iqiniso ukuthi ngabe ingane eyakhe na noma akusiyona eyakhe ukuze azokwenza okufanele emntwaneni sizohamba-ke sihambe sekaNongoma siyovakashela usisi siyofuna lona iqiniso sobuya nalo sinibekele siyabonga